Yaqhubeka ke indaba etafuleni. Omamezala besebejuluka bebona ukuthi nansi imali yaZulu ihamba, sizolamba phela, sizomnyisa kuyiphi court ngoba uZulu washiya kuyena zonke izinto. Futhi thina sinjalo sinamali yokuqeqeqa ama court. Even nalomuzi lehlala kona umuzi wakhe. Sizokwenza njani mangase nje afika afake ingida afaka amaketanga, ngisho thina asisana site phela. Sizobuyela kuphi? Shuthi kumele sibuyele emzini wami nobabezala siyohlala nabafazi baZulu khona loyamuzi loyana omncinyana nje ongasile sesijwayela impilo ebizayo, impilo ebutepe. Waqala umamezala wabuza, wanyusa umoya wathi makoti, ngithi makoti. Mangabe uthi unqamula iconnection or ukuhlangana kwethu okuhle kanje phakathi kwakho nomndeni wakaZulu. Angisho uZulu wathi sinakekele makoti. uZulu mangabe kunikeza le business wakunikeza le business necondition yokuthi sinakekele. Akusho ukuthi mhlawumbe uphule ifiso nezivumelano zikaZulu oyibhalile kulela will ngoba uZulu wabhala ukuthi uthatha le business ngokuthi uzonakekela umndeni wakhe. Mangabe usho njalo usongiyosasinakekela makoti ukhuluma ukuthini makoti ngoba phela leyo ngisho nasenkantolo singayilwa siyiwine ngoba wena uthole lenkampani ukuthi unakekele thina. Mangabe kuukuthi awusasinakekeli uthatha inkampani yaZulu uhamba nayo usho ukuthini makoti. Ngokukhulu ukurelaxa ngomoya ophansi ngimphendula umamezala ngimtshela ukuthi mamezala ukuthi usuke wangene emlomeni ngingakaqedi inkulumo yami bengisakhuluma kahle wasungena emlomeni ke njengenjwayelo ngoba phela wena ujwayele ukuthi umuntu esakhuluma mase uyamphazamisa. Adina umamezala athi Jesu usangihloniphi nokungihlonipha. Hey ngehlisa umoya ngimtshela ukuthi okay ngicela ungiphi ithuba ke ngiqede mamezala. Bengingafuni ukuthi le nkulumo yethu izijike ihambe ngo left, bengifuna ukuthi nje ihambe kahle iqonde zonke izinto icace nginibekele zona etafuleni. Ngibatshela ukuthi ngithatha decision yokuthi inkampani yaZulu as much as uZulu eshiye kumina lezi zinto nani ningabafazi bakhe niya deserve ukuthi nithole a certain percentage entweni zikaZulu. So uZulu bekashiye le into kumina ngoba enenhloso or azi ukuthi ngiyonisherela ngokwanele ngokulinganayo, angeke ngibe selfish ngenza ukuthi nilambe. So still angeke ngibe selfish. Le nkampani le ngizoyiliquidate and then leyo mali leyo phuma kulo nkampani or ngizoyithengisa or ngizoyenza kanjani leyo mali ezophuma kulo nkampani and then ngizoyihlukanisa. Mangabe kuukuthi imali ngizoyihlukanisa ngisho kunamafazi baZulu abawu2 mase kuba umino wesi3 mase kuba nomamezala nobabezala ngizoyihlukanisa nginikeza umfazi oqala u20%, umfazi wesibili 20%, ubaba noma bazohlanganyela u20% mase nami ngithatha u20%. Ingane umuntu nengane yakhe bayoshare kulo 20% wabo wenkampani. Wonke ama assets aZulu ngizowathengisa. Ama-assets nje zonke izinto ezibhilonga kule company ngizoyithengisa and then leyo mali iyohlukaniswa njengoba ngisho 20%. Mina ke ngiyobe ngithatha le mali le esele ngiyibhaye back, ngithatha lo 20% ngiyibhaye back inkampani yaZulu ngiyobe ngiyishintsha ke igama ngekusaba uikaZulu la kuzobe sekuba ikaMasingwane. Nizobe ningasana say and angifuni ukubona umconjwana wenu la. Bakhuluma kabafazi baZulu bathi iyona vele thina lento esasifuna vele kwasekudaleni besifuna yona, bring the back the money belongs to us, siyayifuna. Wabe sekhuzile ubabezala wathi hayibo nifuna imali niyazelaphi nini imali lenze njani imiliyoni aliqedanga imiliyoni niqedile mamiliyoni enu senibhizi ninconjula kuleli lami imiliyoni ade ngiyibekele lona senibhizi niboleka kulona. Basabafazi baZulu nasovula ibhizinisi ubani wathina ngoba nakuseba semakhaya imqondo ayisebenzi kahle sovula amabhizinisi sovula amaplazi sovula yonke into nathi sinekhono kwezokulima sinekhono kwezeinkomo asubabezala izophela lo mali nekhono lokulima but aninayo ikhono lebhizinisi bathi gede babezala sobona phambili. Episode 4 uyalandela.